iround eyodwa mina. Iround eyodwa. Yonke engake eqinisa umzi wakho leyo ongazi kubizisa amakhamera. Yonke ozokwakhela umuzi. Uzokwakhela umuzi. Makabe ngishaya ama round of 4 yakho. Ukuthi unomfaza kusho ukuthi. Baba. Laphi khona. Mase ngikwenza la usubheke phansi la njengeselesele. Ungangihlekisi lapho. Ungangimelwe mfazi. Ungangihlekisi lapho. Ungangimelwe mfazi. Ungangihlekisi nje lapho. Ngiswangimelwe mfazi. Ungalinge nje uzokuhlekisa. Ngangibamba ukami lo. Ngangibamba mfazi. Ama round. Ngangibamba. Uyawazi ama round of 4 ukuthi ama round of 4. Uyawazi yini? Uyawazi ama round of 4? Uyazi ukuthi nona le? Omkhosi. Uyayazi nona le? Uyayazi nona lonto? Uyayazi lonto ama round of 4 ukuthi nona le? Baba. Suka mfethu. Awuyazi indaba ama round of 4. Wena la yazi. Ungalingi nje, ungalingi. Ungalingi uhlale ngama round of 4. Ama round nje yinye. Ungalingi uqambela abantu, musuqambela amakhamera. Ungaqambeli nje amakhamera. Ungaqambeli amakhamera. Ungangisabisi. Umthathu hambeni la. Ungangisabisi. Baba uyamnqaya kwenza njani? Ungangisabisi. Ungangisabisi. Into ngabe uyenza qinisa umuzi wakho. Qinisa umuzi kanjani? Qinisa umuzi wakho. Kanjani ukholose? Angizibona njani? Ngeke phela ngizochamela ngotshwala. Awuzongichamela ngobhiya mina. Awuzongichamela ngobhiya into eyodwa nakhona. Iround eyodwa. Uyazi usho lo mfazi? Egcela ubhiya. Uyazi usho lo mfazi? Lutho, ngisho uthumela imali. Ngisho uthuma imali. Buwanisa nabantu. Mangithumela imali. Uyonika umfowenu. Angithi uyabona ukuthi nonsense yakho le bucabanisi. Angithi uyabona nonsense yakho. Umfowenu. Uyabona njengoba yonke into inika umfowenu. Ikona ke nami ngamnika ikhekhe umfowenu ngoba ukwazi ukulisebenzisa. Awulazi. Uyazi into engizwa abantu. Usebenzisa nje awulazi. Ikona ke ngathatha nganika umfowenu. Ngiyeke wena uyawenza umsebenzi. Ngiyeke ngizoshayela phansi. Uyawenza umsebenzi. Uwenza kahle umsebenzi umfowenu. Hayibo. Uwenza kahle. Akudlala umfazi eThekwini. Uwenza kahle umsebenzi. Uyawushaya. So lento ehlulayo. Ngikhiphe imali yami ngikhiphela nini? Sidla naye. Usihambe lokhwelana futhi. Wayinika yena ukuthi umfowenu khona ezoyasidla imali bese sidla lento wena ehlulayo kuyidla uyayidla kumfowenu ngone ngoba niyamuzwa ngimsukile so ngayimela le uyidla kabi umfowenu ave yidla kahle Mbukeli masikubingelele sikwamukele kuphina kuphi la ubukela khona le channel siyibiza ngokuthi umjolo show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Ngithula uhlelo silungisa umjolo olithola khona la ekhaya ku channel esiyibiza ngokuthi umjolo show. Khumbula ukuthi ke lo hlelo engilenzayo silibiza ngokuthi silungisa umjolo ulithola every Monday ngo9 ekseni kanjalo nangolesine. Sikwenza kanjani nalokho ngokuthi on Sunday ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ku episode ozobuyithola Monday ngo9 ekseni. Akugcine lapho njengoba nango Thursday ngo Wednesday siyaphinda futhi ntambama sikushaye ngama highlights ukuthi yini ongayilindela ngo Thursday ekseni ngo9. So wena into ongayenza nje uma ukuthi upressile lo subscribe uzothola i-notification ezokutshela ukuthi ama highlights avela nini kanjalo ke ne-episode full episode uzoyithola nini. Akugcine lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel esiyibiza ngokuthi umjolo show. Asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elilapha ezantsi elibhalwe thank you. Uma wenza lokho uzobe donate to us ukuthi ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe iphambili. Asikukaleli ukuthi udonate ngento engakanani. Wena wazi amandla akho nokusupporta nje. Ungaphinda futhi ke uthole exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoin membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithola. Akugcine lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte einkundleni zokuxhumana. Kurong kakhulu lokho ukuthi abantu bakwenze. Mhlawumbe umunye uzoyibuza ukuthi why kurong ngokuthi thina asikabi nawo ama sponsors njengamanje. So sizwa uYouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama production asenzela lo msebenzi nasishuthayo. So wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyowupost einkundleni zokuxhumana lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo. So ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company kanti mengabe abantu bebaningi beza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production. So ningayenzi leyo nto wrong kakhulu. Siyanicela bakithi udlala Matifana lo aningibonini angilwi nani ngiyalungisa namanje ngizozama ukulungisa ninako ukuthi into yethu siyenze ngendlela siyenze ihambe kahle siyenze ibe right. Niyazi ngicela ngani ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde ushare yona le channel umjolo show. Uyabona njengamanje siku 60k subscribers okusho ukuthi sikhula nawe bo ukhona siqala usasekhona namanje asikhuleni sonke size sifike to 1 million subscribers sindawonye khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imjolo yobani nabo bani njengoba wazi ukuthi ke indlu lekhaya la senze izinto eziningi ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu.